Namhlanje sibe nenhlanhla yokuthi samukele isimemo sikaBaba uMeya uMashobane odume ngelika Mkhonyovu. Baba Meya, kuze kuthiwa uMkhonyovu before ubingelela ababukele emakhaya nabasebenzi bamasipala wakho yindaba kuthiwa uMkhonyovu. Somahashi igama leli likaMkhonyovu igama lokunsizwa lasemgangeleni ngangakabi sebuholeni ngisho bepolitiki kwakuyigama lesikhwili ngoba isikhwili uNkulunkulu ayingiphe sona ngasasinqaba sasingavikeli sibe singavikeli nje mina bengigamela nginsizwa so ke ngabizwa ngaleli gama ukuthi isikhwili sami ungathi sinokukhonyovanyana ngoba siqondakala sibonakala lagcina ke liduma nje akwakunesile igama engangilithanda baba. Ungabingelela abahlali bamasipala weZululand ubingelele ababukeli beClean Governance South Africa yonkana nawo wonke umhlaba jikelele. Angikhuleke kwindlula mithi yamakhosi la eZululand ngoba igodlo zayo zilapha eZululand. Ngiyabingelela kuzakhamuzi zaseZululand, ngiyabingelela nakubahlali nakuwo wonke nje amakhosi bese ngibingelela kubabukeli beClean Governance. iClean Governance ngiyayilandela kakhulu ngenxa yokuthi ayingokuthi yakwazi noma ayikwazi iveza lokho esuke sikucwaningile baba. Njengoba sila namhlanje okokuqala sizokwenza i-interview nawe sitholile ukuthi masithi i-office liyakushayela anitholakali sithi sifuna ukuyenza ku live manje sesiyakha asiyenze la noma bengese bakhona abantu abazokwazi ukuthi babuze imibuzo. Baba uMashobane, mangaka amawadi akhona eZululand? Somahashi la eZululand sinamawadi awu-95 bese uThomasipala bawu-5. Okay, amanzi aphuma kompompi asemawadi namangaki lo 95? Sibhekene nenkinga amanzi aphuma kompompi asemawadini awu-54. Okay, kusho ukuthi u41 lothamanzi. U41 wonke wamawodi awunampompi. Lo 41 usiphoqa ke ukuthi sivele ke manje sifune ama-waterkan. Into engingayifuni ngenhliziyo yami yonke ngoba ama-waterkan adla kakhulu imali kodwa futhi ama-waterkan awathola amanzi ngesikhathi wena owafuna ngaso. Wathola amanzi ngesikhathi sokuthanda kwe-waterkan. Uma ingafikile awathola amanzi. Baba, uma ungekho usemsebenzini izosala ifika i-waterkan ungakwazi ukukhipha izinto noma izigubhu zamanzi kuzowacosha baba. So ke isimo se-waterkan siyasiphoqa ngenxa yokuthi asinayo enye option esingenza ngayo. Mashobane, ama-waterkan kuthiwa iwona anilekelelayo ukuthi nisikasika amaqatha la shuthi kwebe imali kahulumeni, ungathini lokho baba? Umuntu ongaphandle uyosho njalo ngoba ama-waterkan ayabiza njalo ukhipha itenda bafake kuyaziwa ukuthi ama-waterkan akhokhelwa malini kodwa thina la eZululand ishwa esibhekene nalo Somahashi nezakhamuzi zaseZululand sineyikweletu siyawakweleta ama-waterkan siwakweleta o6 months o8 months kuya onyakeni singawakhokhele ngenxa yenkece kodwa sisuke siphoqwa ukuthi ngeke ukwazi ukuthi i-waterkan ayime ukuyonikeza abantu amanzi ngoba amanzi ayimpilo. Kwanzima i-core function kamasipala weZululand i-water and sanitation kodwa okuyi-crisis kakhulu yilokhu kwamanzi. Ingenile emandleni babumeya iy'teleka mangingaphosisi ngithi zinhlanu noma ziyishumi ey'bekhona zamanzi kodwa wena uzokuqinisekisa lokho. Ey'telekeni ey'bekhona usuhambe wagcinaphi ukuqinisekisa ukuthi amanzi noma iy'xazululo zikhona la bekutelekwe khona? Iy'teleka esikade sinazo la eZululand ziwu-7. Okay. Ziwu-4 Ondini, zimbili kwaNongoma, sisodwa oPhongolo. Ziy'teleka zamanzi. Kodwa lezi y'teleka Somahashi nababukeli ziy'teleka ey'dalwa ukuthi kufa injini abantu kade bewacosha amanzi if injini ingakhandeki kuphela 6 months ezinye kuphela unyaka
ngenxa yokuthi iZululand ikweleto service provider. Umuke wayithatha injini wathi ayiyokhanda service provider angavumi ukuyidedela athi iZululand iyozikhokha isikweletu. Ugcine ke lokho abantu kuze kubahlukumeza kubaphatha kabi ukuthi nakho amanzi singasawatholi. Kodwa isiteleka sasisophongolo kwakuyisiteleka sikagesi. Kodwa ke baya besibhekise eZululand kodwa kwakuyisiteleka sikagesi saxhumana ke nabakwa Eskom kwagcina kulunga. Baba umbuzo olandelayo uthi baba asazi siyesizwe ngandlebenye thu masipala ucwilile uvele ngamehlo ekweletini. Kwenzekani kumasipala waseZululand? Yezani ikweleti? Ngifisa ukuba ngazisa abantu baseNingizimu Afrika naseZululand ngoba asikwazi ukufihla. Umkhandlu waseZululand ucilwe ezikweletini ezinkulu. Lezi kweletu zindala, zikweletu kodwa lokhu ikhula. One, ukungakhokhelwa ko service provider. Uma bengakhokhelwa njengoba kade ngisho ukuthi amaVaterkani uthotha abanye sikweletwa unyaka abanye ngo 6 months. Siya escalate ke lesi sikweletu njalo unyaka nonyaka. Njengamanje isikweletu sethu si 800 million. Lesi sikweletu sikhulu ngendlela eyisimangaliso. Yiso ke lesi sisixakile obona sengathi izinto eziningi siyastrugglisha ukuzenza. Kodwa enye into edala ukuthi sibe nezikweletu asiko imali. Abantu esibanikeza amanzi, abantu abampofu. Njoba nje somahashi wazi ukuthi la eZululand sine project enkulu kuna wonke ama district. Sine project ka 6 billion. Esusa amanzi eJozini Dam ewalethe eZululand. Kodwa angena ngonongoma ezaba mandlakazi. Sesenze umsebenzi omkhulu ka 4 billion. Umnyango bewezamanzi ubuthumela iMpumalanga, iNorth West, iLimpopo ukuba bezofunda ukuthi thina siwenza kanjani ama project ngoba impumelelo ayikho imali ebuyele emva, siwenza kahle futhi ayikho inkohlakalo ukuthi imali lahlekile bebefikile. Ngafike ngethula umbiko ukuthi le project ayizuwenela, ishoda ngo 2 billion ukuziphelele. Kuleli viki ke ledlule ungqongqoshe kazwelonke wezamanzi nokuthuthwa kwendle usethembisa imali engango 2 billion azosinikeza yona uqedela wonke lo msebenzi kodwa izoba ngama phases ayizukufika nje i2 billion. Lokho kokusijabulise kakhulu nokuzokwenza ukuthi uguquko emanzini kushintshe kakhulu namaVaterkani ke azoncipha ke manje. Kodwa futhi besinenye inkinga ngodaba lokuthuthwa kwendle noma kwama toilet. Kusukela ngo2017 ama toilet kade engakhiwe eZululand ngenxa yamacala samangalelwa uservice provider. Sahamba ngamacala kuze kwathi ke ngonyaka odlule lwaxazululeka udaba lakhona. Siqalile ke kulonyaka ama toilet siyawakha benyokwethula ama toilet kwaNongoma ngiwethulile eBaqulusi ngizokwakha ama toilet awu 900. So ke sesiqalileke nakhona ukuthi sikwazi ukulekelela ngokwe co-function yethu ukuthi thina kufanele sihambe samanzi ahlanzekile kanye nokuthuthwa kwendle. Sibonge baba Mashobane. Baba Mashobane ngizothi mawuthi into yama toilet yangihlekisa. Ngezwe uza kwenu oyimeya lapha eNyukasela kuthiwa kuspendeke 28 million endabeni zama toilet. Angazi ke noma unako yini ofisa ukueda ngoza kwenu. Cha anginakho kodwa nami ngiyayinqikelela ukuthi ngempela noma ngabe njalo ubani nami noma iadministration asiqikeleleni ngoba ukusebenzisa imali zomphakathi kudinga kube qotho nobuchule umele iqiniso. Ngakho ke nathi la sinemali thina esikhokhele uservice provider engaphezulu ka 40 million ngenxa yamacala. Leyo mali akaze kube khona ngisho lodwa itoilet. Kodwa sithema sesihlulwe enkantolo uservice provider wayisethi ngoba simchithele isikhathi yasuwa. Ngakho ke leyo mali yahamba mahala somahashi. Imali kwafanele ngabe yakha ama toilet kubantu kodwa yagcina ikhokhela uservice provider kungakazi kwakheke toilet. Ezinye zezinto lezo esimi ngeenyawo ukubheka ukuthi zingaphinde zenzeke ukuthi abantu bethi belindele ama toilet ngembango eyenzeka ekuyinkontrakt ngoba abantu abanendaba nalokho abantu bafuna ukubona iproject yenzeka. Ngakho ke ubuqotho iyona into ebaluleke kakhulu. Babumeya isikhathi esiningi nisemandleni naziwa ngokuthi niqashe ihlobo zenu abangani benu la emsebenzini. Since ungenile njengomeya ususenzile isiqiniseko sokuthi ufake mhlambe ohlobana naye esikhundleni?
angazi somasho wami nangihlobene nawo wonke umuntu bancane kakhulu abantu esingahlobene nabo la eZululand zibo nje ijwayelekile uthothi ihlobene zinjani kodwa into esiyenzayo thina siyaye siqikelele ukuthi akuphuma ama post ku advertise kwenzeke lokho ngeshwa ke mncane ama post esiba nawo abantu abaningi sebeyaye basize kulento yama EPWP kuma EPWP ke somahashi kuyaye kuthiwe kunikezwe amakhansela alethe labo bantu abasuke bezosuka emawodini mina ke ngiyaye ngemukele labo bantu abasuke sebeqashiwe ngenza umcimbi mina ubemukela kuphela ngisuke ngingazi ukuthi ngabaphi nanokuthi basuka kuphi kodwa kuba into embi ngoba phela abantu kuhlushekiwe phandle wonke umuntu uhluphekile kuyaye kube ngcono ucabange nabantu bohamba uma kugcina ngabantu basekhaya lokho kuyaye kusize kakhulu kwenza nabantu umkhandlu bawethembe Amen.